kahle sithando sami. Yazi le weather lena ivele ngenzeni. Ngifisa nje uba seceleni kwakho ubusuku bonke mama. But do you really have to go, babe? Angifuni phela mina ukuba ngedwa kulo busuku obanda kanje. Ish. Ngiyazi sithando sami. Nami futhi angithandi ukushiya wedwa lana ubusuku bonke yabo. Kodwa phela isibani nesibani mama. Hayi into ezokwenziwa. Ngine-ideas. Ithini? Yindaba ungabafonile ubatshela ukuthi uyagula. I'm sure bazo-understand. Bese-ke sibe nobusuku bonke ndawonye. I mean, it's been a week manje. Futhi mina ngiyawazonda la night shift akho. Well, ngiyakuzwa khona mama uma ukhuluma kanjalo kodwa phela kumele ukhumbule Sithando ukuthi kumele ngemsebenzini ukuze mina nawe sizokwazi ukulandlela isithando sami. Hawu musukwenza kanjalo mama. Hawu musukuphatheka yabo senazo isikhathi esincane ezisichitha ndawonye ngaphambi kokuthi ngihambe mama. Oh. Konke engicabangayo awusho ufuna ukwenzelele ngaphambi kokuthi ngihambe. Uthi ngicabange. Ngifuna ngiculele. Okay. Akana phela into enzima le hawu. Ufuna ucelele phi ingoma Sithanda? Damn it. Damn it. Mama. Sambe ngiphuthuma emsebenzini manje mama. Oh, come on. Hayi manje. Ish. Mama. Ngiyaxolisa kakhulu sithando sami. Kodwa ngiyakuthanda. Ngenhliziyo yami yonke futhi. And angithandi nami ukushiya phela ngiyakuzonda phela ukushiya ebusuku wedwa. Kodwa ngiyathembisa baby. Ekuseni kusasa. Ngabe senginawe ngiyabuya yezwa. Kodwa seyakhe. Hambe kahle ke sithando sami. Ngiyabonga sithando sami. Usale kahle nawe yezwa. Okay.
Thumuzi. Akwazi. Mama. Kwenze njani mama? Ikonto wrong. Yes. Bengithi ngiyakwazi. Bengithi ngikushade ngoba uyikho konke engikudinga kumuntu wesilisa. Kodwa sekuyacaca ukuthi bengiyikhohlisa nje. Mama. Mina njengoba manje ngisemnyameni ngididekile. Ngabe khonto wrong engiyenzile. Ungayenza kanjani kumina lento Muzi? Ungangibuka kanjani endlavini zamehlo ngiqambela amanga? Mama ukhuluma ngani? Kwenzakalani kahle la? Kwenzakalani la? Mama. Ingachaza sendo sami. I-misunderstanding yonke lena mama. Okay. Then go ahead, Muzi. Go ahead and explain ukuthi ngishade kanjani nombulali. Chaza Muzi. Sendo sami. Ngiyaxolisa mama ukuthi uthole kanjena sendo sami. Kodwa buka mama, buka. Sisengayilungisa yonke lento sendo sami. Sisengayilungisa lento. Bengizokutshela mama ukuthi bengazi ukuthi bangutshela bengisaba. Cut the crap Muzi. Yazi ukuthi angikholwa ukuthi ngishade nombulali. You know what? Ngifuna ngisho ukubona. Uyanginyanyisa. Sendo sami. Mama ngicela ungayenzi lonto. Ngiyacela sendo sami. Ngicela ungayenzi lonto mama, please. Love, sisengayilungisa yonke lento sendo sami. Ngoba mama. Ehlisa umoya sendo sami. Mama. Sendo sami. Damn it. Sendo sami.
Ufuna nini mina Musa? Ngicela ukungifonela. Yazi ukuthi angazi nokuthi ngithini wena. So please don't push me. Ngizimisela noma ngabe yini isithando sami. Uzukwazi ukuthi uphinde ngithembe futhi isithando sami. You know, you can't buy my love, Muzi. Ukwazi kahle lokho. Ucabanga ukuthi ngizizwa kanjani ngayo yonke lento? Last year abazali bami badutshulwa bashona and now this Muzi. Ngiyaqonda. Indlela ezizwa ngayo isithando sami njengamanje. Mhlambe kumele ngineze space nesikhathi. Mhlambe ngikwazi ukuphola nami. Mina ngifuna uhlale phansi nami for good. Uyeke nokungibiza ngesithando sakho. Ngithemba ukuthi siyazwana. Mhlambe nalokho kungifanele. I guess ngifuna ngitshalile. Ukufanele vele. Sumo angeke ize ngikulimaze. Yazi mhlambe uyazibuza uyaziphendula ukuthi ungabe wenzakala. Well, izokuphendula. Kodwa ngaphambi kokuthi siqhubeke ufuna ngiqale ngithi ukuzethula kuwena. Igama lami nguMandla wakwaGwala. Unyaka ophelile abazali bami kanye nabakho babulawa ngesihluku emva kokuthi bezama ukuphenya uPastor Kunene izinqa ngalento yakhe yokuhweba izidakamizwa. Ukuze kube namuhla bengakaze waboshwa umuntu. Imaki Paul, wena uyazi kanjani yonke lento? Enza
uphenyo olunzulu la ngithole khona ngqondo yonke lento ngathola ukuthi uPastor Kunene uyena owakhokhela umyeni wakho bulala abazali bethu. Yathanda umyeni wakho uyena wabulala abazali bami. Akwazi umuzi bengisupport mina enkathi ngilahlelwa abazali bami. Akwazi ukuthi kube uyena unamanga. Lela. Ufuna uthathe nalo ucingo. Fonele lo myeni wakho ezela manje. Ngifuna ukumbheka enhlambini zamehlo. Uma esethatha umphefumulo wakhe wokugcina. Sesibani? Efona man. Lalela muzi. Uma usafuna ukungibona ngiphila, ngicela uze la njengamanje. Ngizokusendela location. Wena nje ufuna ukuguqela phansi manje angenjalo ukuchitha ubuchopho. Isho nginephutha likhona yonke lento. Mhlambe asiqale ngokwazana qala. Ilalela la. Into engizelela ukuzofuna ukulungiswa ngokubulawa kwabazali bami. Ndoda. Cishe uthola umuntu wrong la. Mina ngikwazi nanokubwazi ukuthi ubani wena. Oh. Igama elithi Mfundisi Kunene izoringa something la ekhanda lakho. Ngoba uye ongitshele yonke into ebeniyenza nina nobabili. Muzi, did you do it? Did you kill my parents? Khuluma! Ngababulala abazali benu. Ngababulala abazali benu. Ngifisa sengathi ngabuyisela isikhathi emuva. Awungitshela. Wathi musukwenzile. Kwakujabulisa ukubona abazali bami sebefile. Ngiyazi. Ngumoni. Angifanele ukuthi ngijeze ngalokho engakwenza. Lama kuthiwa ngiyabulawa kulungene. Mhlambe angife makufanele ngife.
Sithando sami, ngiyazi ukuthi uyangizonda njengamanje. Ucela uxolo kuwena njengamanje. Kodwa ngixolisa. Ukuxolisa njengamanje. Mama, ngiyazi ukuthi ucela uxolo lwami njengamanje ngeke bathi ngisababuyisa abazali bakho asebeshonile sithando sami. Futhi ngizokwenza ukuthi uphinde ungithembe futhi. Kodwa ngiyaxolisa sithando sami. Ngiyaxolisa mama. Ngiyaxolisa mama. Go to hell. Angifuni ukuphinde ngikubone la. Uyintsha wena. Uyintsha. You pretended as if you love me. Kodwa ukwazi ukuthatha imali ubolele abazali bami. Ubhuqa abazali Muzi for imali. Imali. Deserve ukubolele ejele wena. Nomzala uMuzi Ntuli. Mahlatha phelile ndoda. Ushiwe manje icala lokubulala. Wazi. Ayikho ukuba ihlathe. Ubulala abantu sekuphela kanjalo. Ngaphela. Ngiyaphila. Ubekwa yini la? Ngizelana ukuzokubonga ngegalelo odlalile ukuze ngithole ubulungiswa for ukubulawa kwabazali bami. Hawu cha. Mina ngibonga wena. Ngoba kube bengawena ngaba kwenzekanga konke lokho. Egcineni ubulungiswa sebenzeka. Impela ubulungiswa bugcine benzekile. Uyazi awazi lokho kukodwa nje ngizizwe kanjani. Uyabona ilokhu engikubiza ngezindaba ezinhle. Yeah. You know what? This calls for a celebration. Cabanga kanjani mina? Yazi ngathi ngifunda umqondo. Yazi kunendawo engiyaziyo la edayisa good barbecue. I think you're gonna love it. Okay. Actually, I do love barbecue. Wasengani? Asambe. Oh, kana manje? Yeah, so baby come closer, I need you now, I will be so fine. Baby come closer, I need you now, I will be so fine. Baby come closer, I need you now, I will be so fine. Baby come closer. Qala ngikubekelela wonke umuntu obukayo lo mfanekiso obhanyabhanya njengamanje. Igama lami mina nguNhlanhla Ngudelani Ngisabonga Ngamchono. Ngaproducer, director wamafilimu. Ngiba umbhali futhi wamafilimu. Ngiphinde ngilingise futhi kuwona amafilimu. Izizathu esingenzeka ukuthi senze le film le uthando lwethu ingoba othandweni kuningi kwenzakalayo uthothi abantu bathandana kodwa mase kuba khona imfihlo ezinkulu eziba khona emshadweni egcine seyikhipha idumbu yabo. So ngale film bezama ukuqwashisa abantu ngalokho ukuthi uthandweni nasemshadweni kunezimfihlo ezinkulu ezenzakalayo egcine seyikhipha idumbu. Nanokuthi ke sizama ukufundisa abantu ukuthi manje siyazithola ke imfihlo ekanjalo ngomuntu sokuphila naye noma uthandana naye kufanele ukuthi wenze iqiniso. Umuntu makufanele jazz kufanele jazz ungabisabali ukuthi uzizwa kanjani ngaye kodwa mina necala egcineni kufanele jazz. Isinto elidingo singathi iyona ijustice kanye nalento ne betrayal. Lapha njengoba sibona nje ukuthi bebethandana be right kodwa manje emese esethola iqiniso umyeni wakhe ukuthi uyena obolala abazali bakhe
ubonile ukuthi lo muntu engisakwazi ukuphila naye ngoba futhi isilwane lesi umuntu obulalayo ngenxa yemali uphinde abulala abantu engibathandayo so wagcina esesaba umlingisi wagcina esemove out esaba ecasukile wamove out wahamba ngenxa yokuthi ulento ubona ipeace kuyiyona engcono kunokuthi aqhubeke ahlale nalomuntu lo kodwa manje uyatholakala umlingisi wethu uThande sethola iqiniso lokuthi indoda yakhe ayithandayo kanti iyona futhi ephinde yabulala abantu abathandayo abanjengabazali bakhe abazenjengabazali bakhe ijustice njengoba sesibona uThandi eselwela ubulungiswa bokuthi ilento egcineni ilento abazali bakhe abuthola ubulungiswa ukuthi alento ahamba ubopha indoda yakhe noma kuthiwa uyayithanda kodwa ngenxa ukuthi egcineni kufanele kube khona ubulungiswa kufanele alento akwazi ukuthi ayibophe egcineni emotional arc yale film lento iqala i-happiness ababukeli sibathathe sibafake emzweni wothando yabo ukuthi uthandweni kumele ujabule kanje uthandweni kuyemnandi kanje kodwa futhi kweqeqwe ku second act siyabona umlingisi omkhulu mase sethole iqiniso lokuthi lo muntu lo athandana naye noma ashade naye ulento umbulali uyinkabi siyabona ulento seba traumatized umlingisi ophambili seba traumatized seba depressed aba depressed i second act wonke kodwa futhi kuyavela ukuthi egcineni umlingisi omphambili mase esenza ubulungiswa for abazali bakhe uba ne-inner peace maseba ne-happiness ajabule kwi-resolution mase esegcine ngokumbulala esegcine ngokumbophisa umyeni wakhe. Ama-challenge bemaningi kodwa-ke luckily sikwazile ukusebenza ngokubambisana no-co-producer no-co-director wethu because from ilento i-pre-production sihlelela ilento i-short abekhona ama-challenge so we to change onke ama-plan asinawo sibala ama-short list storyboard everything kwakumele siplane kabusha kwake no-cinematographer wethu but we managed to also do all that with the short period of time so sakwazi umanager sakwazi igcineni sashoot ifilm futhi enhle esihappy futhi ngayo. We had a great experience because ku-production ibingeke conflict because besisebenza ngokubambisana sonke besihloniphana sinikezana indawo sibonisana egcineni siqhamuke nelento ne-solution makuthi mhlawumbe khona inkinga encane sibhekana nayo everyone understood the assignment yabo so with the great experience and the crew esasinawo yayincane but sasebenza kahle sasayiqeda ilento production ingekho i-conflict eke yaba khona so nje with the great experience yabo. Ngiyakhuthaza impela ukuthi akahambe ibuka le film ngoba the film is very entertaining, educative and yabo informative yabo ngoba lento iyasiqwashisa ngokuthi masibhekana nezimo kanjena othandweni fanele react kanjani la sizama ukuthi i-message ithini kahle kahle ithi umuntu kumele ajeze noma kuthiwa umthanda kangakanani ihlobo sakho umuntu wakini uthandana kangakanani nawe kodwa mase utholile nje kulowo muntu unamacala okumele awajezele kumele ajeze nanokuthi ke enye into esiqashisayo la ukuthi singabi nemfihlo ilokho nje sigcizelelayo la. Okay no siyabona. Mina igama lami uSipho kaMbhebeze Sibongo. Ngokuzalwa le ndawo yaseMtubatuba. Ngakhulela endaweni yaseThekwini. And then I fell in love with a film at a very young age and so that's all I can say for now. I think the inspiration for Uthando Lwethu iqhamuka particularly on a article or I would say a caller from a radio who called and
ask for i-assistance kubalaleli ukuthi kunesimo esikanje simehlele where she find incwadi with a family photo and a made note phakathi ufuna ukusiza ukuthi ufuna enze njani when she finds something like this. And she was very heartbroken ukuthi this thing it's affecting her emotionally and mentally. Akakwazi ukulala ebusuku. So she was seeking advice. So I was touched by that story, and then it got me thinking, what will people say if they see this film or something like this exposed into their attention? Yes. Well, with the Uthando Lwethu, I think we have 3 topics, or topics. The first topic is love. It introduces us to a couple, like so in love with each other now, and then a betrayal plays a huge part into destroying this love, and then the betrayal now then give birth to injustice. Now, we by exploring these 3 topics or 3 themes, so it makes each journey, film, no each journey character, it shift from a love to a fear, because now, must see open the film, you find these 2 loving couple who are very happy in love, and then when the betrayal plays in, now the fear comes in. It's born from that point where now you find your husband. You realize now your husband is now a killer. It's now the fear is there, and then as the story progresses, justice is finally served at the end of the film. I want the audience to experience the comfort of truth within the film, because now the film emphasizes that because when you look at the first scene, we are exposed into love. The main character, who is Thandi, discovers this shocking truth about her husband, and now interfnayenze is to now seek justice. Now, by her seeking justice, at the end of the film, after esayithole justice, uyaduduzeka emoyeni, uyabo, she find comfort that finally the killers of my parents are now arrested. So I am free. So umbukeli ongarelate lapha umuntu who has lost someone and haven't find justice about loss. Yeah, okay, and everything else as so the comforting, I think that's an emotional journey that they can travel with the film. Well, to capture psychological tension, we then have to work closely with each and every character from the story, especially the 2 leading characters, and making sure they understand their character from A to Z. So we had rehearsals where emphasize now when you portraying this character, this is 1, 2, 3 you need to do. This is 1, 2, 3. You must not do this, you must do that. Just to shape the character and making sure that the actor understands everything when it's come to their character, so that they play an excellent character on screen. They portray a character that we've been seeking for on screen. Yeah. The visual and tonal references for the film, I would say there are 2 films that inspires or reference the film Uthando Lwethu. One will be Straw. That's the film Straw, which was released earlier this year, 2025, a film by Tyler Perry, where the main character is faced with multi
problems within her journey, with multi-emotional problems within her journey. There's a lot of suspenseful things in this film and it is very emotional because if you watch the film, it is made up of emotional turning point. Every turning point in the film, it's very emotional and it challenges or provokes the main character. And you like, it's very emotional. So these two films, Oma, who are referenced with this psychological thriller of Ithando Lwethu, it brings the story into life, and yeah, there were good references of the film. So the emotional tone of the film first, let me explain. The emotional tone was dark, comforting, and I would say slightly and warm. I can say production design alone is supposed to tell a story and yasinikeza mood kanye ne-tone emotional ehambisana nema-emotions na-ani a-character ngaleso sikhathi abhekane naso ngaleso sikhathi. So I would say with the-production design alone isize kakhulu ukuthi story sihambe sibe ile ndlela esifuneka ngayo. And with the color grading, because from lighting, while we on set, lighting and the costume, they were blending with my emotions, a character, blending with the story, emotional arc and emotional journey. So in color grading now, is if you and also add to that feeling to enhance the emotional journey or emotional connection of this film to the character in such a very wonderful way. With this film, I hope the viewers take away that as much as you trust people, but do not give away your trust completely, because you don't know what that person does on the other side. Unless you know everything about that person, then you can trust. But uma you become a friend with this Skebeng, automatically you're putting your life on a line. One day, lesi Skebeng ozwana naso, ungafika abantu mhlabedubula bakushaya phansi kwaye wena, because they believe ukuthi wena naso na umngani wakho lo you are one thing. So same thing with this film. As soon as uThando realize ukuthi she is married with a murderer, now kufuna yena athathe a decision from that point ukuthi am I staying noma pretend ukuthi ngathi angibonanga, or do I confront the situation? Hopefully she confront the situation. When she confront the situation, wenza ukuthi ke kuyena agcine discover ukuthi no, this man is the one who killed her own family or her own parents. You understand? So now, so you cannot trust a person like that. That's what the basic message would be. All right, sir. Thank you for that. Thank you. Sanibonani, igama uSibongo Kuhle Mzingeli wakwaMhlongo, known as uHunter. Storyline, of course, but my main objective or reason was usizo benilidinga, yabo. And yeah, usizo benilidinga. As much as abanye abantu didn't want to work nani, he decided, let me just do the Lord's work. Like, let me just join laba bathi no,
ungasebenzi nabo noma asifuni ukuthi usebenze nabo noma thina asifuni ukuthi sisebenze nabo. Osekayethi ngiphume kuleli qembu noma kulamaqembu akhona. Ithi hayi yathi ngibasize ngingabalalela abantu bathini. Ngisebenze nani nobabili nino Sipho kahle. Like I said sikhulumile nje. Saxoxa, there was a lot of communication. Nokuthi we had to communicate because ziningi izinto ebeziye down south yabo in terms of section location, which means lighting plan, flow plan, short list silimele, but not kakhulu. But ngidecidile nje ukuthi with both of you guys' permission yenu ukuthi ngibe somewhat experimental. Yeah, ngiyakhumbula ngisho njalo on set ngithi cela ukuba experimental yabo, ngizame nje izinto that can make the film aesthetically pleasing. Technical challenges, setting up gimbal, balance gimbal, because camera tesiyisebenzisa was C70, and the C70 I find njengale camera shooter ngayo manje. It's very difficult to ukuyibalance because nayo uma uyibuka kusiyona icamera ibalansile, like ine shape nje extraordinary nje engajwayelekile yabo. So kunzima ukuyibalansisa kwi-gimbal because awukwazi ukubalansisa into engabalansile vele. Sure. Even ma uyibuka uyayibona le camera ayibalansile. Sure. Yabo. So into esichithele nje isikhathi esiningi was setting up and balancing i-gimbal. Sure. Yeah. Very, very important, very crucial food because we used lighting and camera movement to further emphasize on the story. Yabo. With the lighting, it was, for example, scene le kitchen langena khona umandla. Le scene leyana, we relied heavily on movement and lighting because I remember we had the two lights that were our main lights lapana in terms of telling the story visually was blue no red. Usisi mayise lapha enza nje into yakhe ezenzela icoffee, the lighting is blue, it's cool. Yabo kusho ukuthi she's just relaxed, yabo, it's normal, nothing extraordinary. And then mase move as shift asasibona ubuso bakhe ne background engale, we see a slight introduction of red, which means there's danger lurking. Yabo. So manje with this danger, the viewers, nami futhi as the cinematographer, I put myself in a position, or I tried putting myself in a position, audience. Ukuthi umuntu all of a sudden mayingabona lo red ovelayo nje out of nowhere, uzoyibuza nayo ukuthi, and then abanye be like, oh no, there's danger. Yabo. So I wanted to strike that through lighting. So I was using lighting to enhance the storytelling as well. Because when uMandla walks in, red uyanyuka, blue uyawehla, which means is that sense of danger. Ukuthi ishuthwe yimi. But yeah, what I'd say visually is, like I said previously, sikwazile ukusebenzisa lighting ne movement to emphasize and tell the story even more, or give out visual clues yokuthi okay, khona into ezayo, something's about to happen. Even with the scene le uMandla semthathile le sengiyayikhohle ukuthi i-hostage. Yes yabo. So i-lighting, the camera movement and all that stuff, visually it helped a lot because nakhona le hostage scene sisebenzise ikhish lo muntu mangaphosisi yabo, and the way ngendlela it looks ngayo ngeke uzusho ukuthi ikhishi leliyana futhi nokuthi sishuthe I think like belibalele, like ilanga beliphumile, so bekufanele ukuthi siblock ama-weed kanjani. With this thriller hayi ngimuvile, angikholwa ukuthi khona la kwaba static khona.
angikholwa. There was a lot of movement, and I was just trying to build that flow. Noguthi, it's my own personal style as a cinematographer, just having movement. Oh. No, mfethu i-character yami uMandla. Sure. I would say i-character in pain, i-character esizwise ubuhlungu kakhulu. So I wouldn't say ngiya connecta nayo ngezenzo nani, but ama-actions wayo nezinto athi ibhekene nazo in terms of ukushonelwa, ukuzila, ukulahlekelwa abazali, emotional arc ye-character, I would say I do connect with yona. Sure. Yeah. Alright. No, mhlambe mangabuza nje kukhona common phakathi kwakho wena lezo Sipho Mbebeza. Mhlambe ngcompare uSipho Mbebeza noMandla Gwala. Kukhona common. I would say definitely yes. Ukhona between uMandla noSipho, because uMandla is a mom viewer for the first time. Is a dangerous character where you'll think, oh, hey, uyafaka uThandi namhlanje. The moment egrabha nje uThandi hamba nayo, you'll say no, she's done. Only to find out, no, that's not the case. I-character le ize ngeinhloso ezinhle, ayizili ukuzodamage or ukuzolimaza. So I would say nami, when you look at me, you would say, hey, this guy looks like trouble, or looks like a dangerous person. Sure. But when you get to know this guy, you realize, nah, man, this is just a guy, normal guy. Yeah. Alright. So mangaphinde ngikubuze mangathiwa nje sensibonela nje mhlambe useyicatulweni zakhe uMandla, mase kuthiwa wena ifaka icatulweni zikaMandla, ubungathatha lezi nqomo ayithathile noma ubungenza nje ngaye yini namhlanje ubungenza ngendlela ehlukile, ubungangidlisha ngendlela ehlukile le situation lebhene noMandla? If I was in in Mandla's shoes, definitely I will do the same. We took ukulahlekelwa abazali, and then you have to find out in that way. I will definitely do the same, because in South Africa, to get justice or to get somebody arrested, you need to have evidence, a concrete evidence. So ukuthola evidence akuyona into encane. You have to dig deep, and ukudika deep, you must make sure ukuthi awuphuli imithetho ezogcine wena ikufaka enkingeni. So isenzo sikaMandla uhamba futhi we research yakho noma ku investigation yakho uyithola esethola umuntu okuyena owenza lento le kuyona ukubulawa abazali bakhe, and then he traces ulento umuntu owayithunyiwe ukuthi uyena wenza umsebenzi, and then memthola, he make sure that justice is served. Isenzo sakhe simgcine simreachele ekuthenini achieve justice for imurder of abazali bakhe, and that brings him closer to uThandi, who also shares the very same pain ababhekene nawo wabili. Alright. Mhlambe mangaphinde ngibuze nje futhi introduce kaMandla estorini ngokubuka kwakho kuyilele kanjani narrative noma usize kanjani istory ukuthi siye phambili? I would say if ubheka istory esindlela esiqale ngayo, you find ukuthi uMandla uMuzi and uThandi umkakhe, they are very much in love with each other until the discovery of incwadi. Now with the discovery of incwadi, it changes the story's direction, because from someone who's watching a love story, you'll watch a love story, you see people are in love, and then you'll think the next scene will be maybe in the beach, continuing with the love. You'll think somewhere in the restaurant or somewhere. Now the discovery of incwadi, it changes everything eyenzekayo, and then ukufika kukaMandla ke now, it
completes the story and changes the direction in a very, very good way. Sure. So i-goal kaMozi now is to wenze njani ukuthola i-trust back kamngani. Yes. Right. While i-goal yaThandi on the other hand is to now try to make sense of what is happening and is not sure whether to go back and or to stay away. Now, uMandla ufika ke manje azohelpa uThandi, the main character, to take a decision Sure. with the current situation, and then make the situation worse for uMozi, because mefika uMandla ufika enze njani achaza ukuthi ke why is he here. I-goal kaThandi iyachange completely from umuntu okade esika esika ukuthi uyaxola noma akaxoli, but just say no, I am done with this man, he needs to go to jail, especially after i-revelation yakhe esho khona ukuthi no, I did kill your parents, both of your parents, and I was paid to do that, so I didn't have any plan to do. And I would say it plays a huge role in why story within the story, and it was a good turning point. We feel him as a whole. So, what would you tell us about your character? I'm interested in finding out when in general, how did you see uMozi, and then how did you manage now to portray uMozi to the screen? Alright, ngokumbuka kwami uMozi mambuka nje usumjulela. Sure. uMozi kahle umuntu onothando, yabo. Ayikho that bad character yakhe, just that uyacaca ukuthi umuntu owayekhule kahle enothando, kodwa ngenxa yezimo zezimali noma inkinga zezimali wagcina selengeka ukuthi egcine esiphila lempilo ayenzayo, ukuthi egcine sekubulala abantu kanje. Kodwa hayi ukuthi ngempela into abeyithanda leyo, kodwa into abeyenziswa imali. So ungathini uMozi umuntu okhule kahle, okhuliswe ngothando, okhuliswe ngothando, and then ekukhuleni kwakhe ngothando unelento ngaphezulu i-finance be problem, or ukhuliswe kambi, and there's always indaba ye-finance be very bad ekhaya move. If you understand the character, like what would you say about Mozi in terms of indlela akhule ngayo and financial status at home? Uma ngilandela kahle la yonke beyithanda le ukuthi agcine sephila lempilo ayiphilayo, but ngenxa yesimo sokuthi ufuna ukuprovide umndeni, ufuna ukuba financial fit, eciwa sigcine sephoqeleka ukuthatha izinqumo zokuthi ukuze balance, ukuze abe nemali, fanele futhi agcine sephila lempilo ayiphilayo. Ngiyaqonda yonke lento, i-motivation clear ukuthi umotivate yini agcine senze into kanje, umotivate yini agcine sebulala abantu kanje, umotivate ilento indlala. Ilento ngoba abanye abantu babelambile umuntu ukwenza noma ngabe yini ukuthola imali, abanye badayisa ngemzimba bethola imali, babulala abantu bethola imali, kodwa hayi ukuthi lonto siyayipromote njengoba kuvela naso filmini ukuthi ubebulala abantu, uma ubulala abantu ngenxa yokuthi ufuna ukuthola imali, ufuna impilo esheshayo, impilo yakho ugcina uphelele ejele. Sure. Yes. So wena per individual, how did it take you, or what effort did you put to portray such a character, the character as masihlangana for the first time? Sibuka this gentleman ethanda umngane. Sure. And then boom. First thing first, I had to understand the character. I had to understand the flaws zakhe, ama-strengths akhe nama-flaws zakhe. Because mawuzolandela uyathola ukuthi the character two faces le evela enama-side awu-2 ahlukahlukene. Khona abantu abaphila leyo mpilo uthola ukuthi abanye abantu bamazi umuntu oqondile. Sure. Kanti kanti emnyameni amabelele uphile nje. So I had to understand all that ukuthi ukwenza kanjani lokho, ukuthi ukwenza zakho uvela njengomuntu onothando, a loving husband, a caring husband,
yabo. So indlela evezwe ngayo indlela eveza ngayo yona is a good character. Yes, Right. yabo. Kanti manje uyilandela kahle inemisebenzi yawo le enza ngomnyama, imisebenzi engcolile, yabo. Eyenza ukuthi abantu bayibuka ngendlela ehlukile. Yes, so bekumele ngi-understand lo ukuthi okay, i-character kanje kufanele ngidlale kanjani. So yeah. So wena personal ungathini le character kaMozu? Uyiyona ngathi mina ngingenza kanje noma ngingenza kanje if isimo sengiholela ekuthenini kube nento ekanje. Umuntu osifazane manje ngiyamthanda kodwa mangibona ukuthi okay ungifayele ingcindezi yokuthi mhlawumbe ufuna ngimnikeze imali le mina ngingenayo. Ukuze ukuthi ngiyobamba inkozi ngibuyela abantu ngenxa ukuthi ngifuna ukuzama ukulento ukuprovide yena. Ngicamela ukuthi ngcono kube wena uhambayo angishiyeke mina athola abanye abangcono kunokuthi ngibulala umuntu nomgebenga abantu sekwenye into le ngoba ayipheli kahle lo nto. Iphela ngokuthi uboshwe njengoba sibonile nje uMozi ugcina ukuboshwa noma ufe mawunebhadi, yabo. So do you think abantu besifazane banaso isandla ekuphusheni abantu besilisa into doing these things in order to provide them? Yeah, banaso kakhulu ngoba manje ngiyathini angeke ngithi bonke abantu besifazane. Yes sir. Kodwa uningi labantu besifazane liyaba imbangela ukuthi ngempela indoda noma umuntu wesilisa agcina esephila impilo yobugebengu, abulale, abambe inkunzi ngenxa yokuthi ufuna ukuprovide yena, uyena umfakela ipressure, umfuna ama-girlfriend allowance, umfuna ukuthi njalo memvakashelile kube khona imali amnikezayo wona, umfuna ukuthi njalo amkhiphe ukuze umuntu wesilisa agcine naleyo mali abantu ukuthi uyahlanganisa akuhlangani, yabona. No, lo muntu uzomluza lo muntu mangayenzi mangayizami indlela ukuthola imali ngizogcina ngilahlekela. So ngigcine sengibamba inkunzi, sengibamba imoto zemali, ngigcine sengigebenga abantu, ngigcine sengibulala abantu ukuze ngikwazi ukuprovide yena. So kuyenzeka.